Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela amazwi la inimba angomhla ka-6 August. Hayi-ke guys, uzethu ugcine kushiwo-ke ukuthi utetile umntwana umtetile-ke owentombazane. Hayi-ke ilook kumndeni wakaMabandla mekuthiwa intombazane, hayi ubungazuphika ukuthi bekade becabanga ukuthi uzophinda azale ulikamva abuye kwabafileyo guys. Bamane nje baba muncu, kodwa-ke waphinde wayesheshe wayibuyisa uThumeka wathi hayi bo, noma thiwa umntwana wentombi kaloku hayi kusawumzukulwana wethu andithi. Wonke umuntu-ke waqala wancibilika. Guys, emva kwalapho-ke bahambile bayobuyela endlini. Hayi-ke wonke umuntu-ke wacabanga ukuthi ingane bazoyiqamba ngoba yigama. Hayi uThulani umane wathi nje ingane kuzobe uNomhle, bathi hawu lidala lelo gama lo muntu omdala. Hathi omunye Amahle. Hayi Amahle kwathiwa baninzi Amahle, ayi baninzi kakhulu, baninzi gqithi. Hayi wamane wathi nje uThumeka kungani singambizi ngoChulumanco. Guys, angazi nanokuthi kusho ukuthini ukuthi Chulumanco, kodwa leli gama nje isound yalo hey imane nje yangithusa mina. Anyway, umane nje wafika negama okuyilona lona-ke uHlathi guys, wathi uIvakele. Wathi uThumeka yo naloke igama Ivakele imithandazo yethu kaloku. Hayi-ke nangampela-ke guys, ingane-ke kwabu Iva. Anyway, hambile-ke babuyele esibhedlela. Befika laphaya uzethu-ke bamnikeza umntwana, kwathiwa-ke nangumntwana kumele agone unina kuqala. Hayibo uzethu guys, ingane uyigonile inhle ingane kazethu yer. Bemane bathi ifana nolikamva, inempumulo kalikamva, kodwa uzethu wamane wathi ayi angikwazi mthatheni. Hayi bu girl, angazi noma uyayinyanya ingane yakhe noma uyayisaba, angazi. Wonke umuntu mane wadangala nje esibhedlela ukuthi hawu ugela unikeza ingane yakhe and uyayigona for the very first time, kodwa yena uthi mthatheni, mina ngikwazi. Njani kaloku for 9 months esiswini sakho and then manje mase sengaphandle awumfuni? Hayi ngeke girl, do better. Anyway, akupheli-ke lapho guys. Le uthando lukamawethu-ke benoPortia guys kumapeketwana. Ufikile uPortia ezoxolisa, wamane wathi nje umawethu cela ungiphumela ngomnyango. Wathi ndicela undiphe 5 minutes nje qha undive kaloku. Wathi yo yazi uLazarus wandenza ndathembisa uba ndengithi xelele umuntu le ndaba, wandenza ndafunga. Uyazi nawe ukuthi mina umsebenzi wami yona kuphela into enganginayo, hayi ukuthi andikuthandi kaloku mawethu. Nami kongesiyona indawo yami ndikuxelele. Wathi hey wena wandibona nditsha, wathula wathi nya ndicela ungiphumele. Nangampela wahamba-ke guys uPortia. Kanti hayi ugela usewuquqa amandla, uyabuya game 2. Theme buya game 2 wahlambuluka wathi uyazi uLazarus wanginikeza i-offer, wathi ngingase ngithathe ngisho indawo yokuba yi-CIO. Washo ukuthi mengase kuthiwa manje ngiyayithatha i-Afribees ngiyayibuyisela back eKhusela Tech, impilo yami izoshintsha. Mina impilo yami yonke ngilwele into enginayo, ngiyacela uba uqonde leso simo. Ngithanda uba ndixelele inyani, kodwa-ke nangazi ukuthi ngizolahlekelwa yona yonke into endiyisebenzele kanzima, kodwa ukulahlekelwa nguwe yo leyo nto indizwisa ubuhlungu obukhulu mawethu, cause yazi angikaze ndathanda umuntu njengawe. Umawethu-ke guys wathula wayilalela yonke lento eshiwo uPortia. Kubonakala ukuthi yena kuthi akamdabukele. Wathi uPortia andisho uba undixolele namhlanje, cingisise, kodwa beningathanda uba ngelinye ilanga undixolele. Eyi umawethu-ke guys uyayiqinisa inhliziyo ubhuti, kodwa noma emthanda uPortia kodwa inhliziyo uyayiqinisa, akafuni ukuthi hayi let's bygones be bygones, let's move on. Usafuna nje ukumzwisa ubuhlungu uPortia, alibone iphutha lakhe ngalento ayenzayo. Guys, akupheli-ke lapho. Le kaZondo uSydney uphatheke kabuhlungu. Ufikile unkosikazi wakhe washo ukuthi no, angimelanga siqhubeke kanje njengomndeni. Omunye uhlelele, kumele sisixolelane sizwane. Wathi hey lalela la, uyedwa qi umuntu ofanele uxolo lami la, umuntu ekumele ngihambe ngiyoxolisa kuyena umawethu. Yazi umawethu angikaze ngabona umuntu osebenza njengaye, futhi mengase ngilahlekelwe uyena akukhona noyedwa umuntu ongamreplace. Uyayideserve i-apology loyana evela kumina, ngoba yazi bangitshela ukuthi uLwandle uyena owenze bonke lobu nyoka, kodwa ngangamkholwa. Lapho mina ngakhetha ukukholwa yena uLwandle esikhundleni sikamawethu. Uyazi ukuthi ngaphandle kwamawethu iZondo Technologies ayikho. Uyena wakhe le nkampani.
mina ngenze njani? Yo, ngiyathemba ukuthi usazongixolela ngoba mengase kuthiwa uyahamba uyosebenza kwenye indawo sokuphinde ngimthole umuntu ofana naye. uZonke siyambona manje umawethu, bengamboni ecela ama-shares kuyena athi cha, you don't deserve them. Wena uyi-employee la ekhaya, awudeserve any shares. Wawanikeza wabani? Ulwandle 20% wonke. Wenze njani ulwandle? Owathatha wanikeza isitha sakhe. Okusho kona guys ukuthi yes kona blood is thicker than water, but sometimes kumele sugade umndeni ngoba futhi iwona kanye ogcine usiqhumba phansi. Ngisho noma thiwa sigazi linye nawo. Guys, ayakupheli-ke lapho. Ubhuti kamawethu-ke wazama ukumnikeza bandla u2% we-advice. Washo ukuthi ngiyazi udiniwe bandla ngale ndaba le kaPortia, kodwa mina bengithanda ukuthi nilungise izinto because ever since uPortia wafika empilweni yakho, you are calm, like you are happy. Think about it. Ngiyazi ukuthi like le advice iphuma kumuntu ongekho kwi-relationship, but kulungile-ke, it's either you take it or you leave it. But mina ngithi give this girl another chance. Hayi-ke guys, sesothula sibone ukuthi-ke will umawethu give this girl another chance, or is he just gonna say, you know what, mina vele sengikubonile wena ukuthi you would choose power over our relationship, so hamba uyosithela, ungaphinde ubheke emva ngoba nami sophinde nakanye ngibheke ngasendleleni la uqhamuka ngakhona. Guys, asithembeke kodwa ukuthi-ke ekugcineni umawethu will get what he deserve. That would be his job back as well as uPortia back in his life. Ngoba bandla singakhuluma sithini bakithi, umawethu kade wayefamblisha nje kuma-relationship, qha uyafamblisha, uzoleka uyafamblisha, bese ngisho nami ukuthi uPortia at least-ke kuyena kuzoze kucule ngisho oyililili wangena umakoti kosonjica. Kodwa-ke konke kuleleke ezandleni zikamawethu ukuthi ngabe uyamnikeza yini uxolo noma cha. Guys, aphela lapho kaMazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe button, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nqobile niphathela Mazivela inimba angomhla ka-6 August. Hayi-ke guys, uzethu ugcine kusho-ke ukuthi utetile umntwana umtetile-ke owentombazane. Hayi-ke ilook umndeni wakamabandla mekuthiwa intombazane, hayi ubungazuphika ukuthi becabanga ukuthi